Hawushaye hawushaye wemngoma bathi nabangasekho khuluma mngoma Hawushaye hawushaye khuluma ngizwe bathi nabangasekho khuluma mngoma Hawushaye hawushaye khuluma ngizwe bathi nabangasekho Ngisho ngenkani yami ushiki noshova iyaluzi yawina shono mpimo Ingane yami ushike Inhle yona yembe Iyaluzi yawina Inhle yona yembe Ingane yami ushike Inhle yona yembe Iyaluzi yawina Ngisho ngenkani yami ushiki noshova iyaluzi yawina shono mpimo Ingane yami ushike Inhle yona yembe Iyaluzi yawina Inhle yona yembe Ingane yami ushike Inhle yona yembe Iyaluzi yawina Sanibonani eNingizimu Afrika yonkana, enhla nasezansi, eceleni nasemasayidini. Nibingelelwa uNkanyisi wakwaMakhoba odume ngelikaPholo. Ngizothanda ukubonga leli thuba engilitholayo kusukela manje kuya phambili up to so far. Imina ibhungu likaMaZulu, imina umfana ka-four room. Ngizothi njengamanje sengifikile ngumfana ohloniphayo, umfana oyithobile, umfana ozehlisayo. Ngenzela nomsebenzi wami omusha lapho sengiyimele khona ngoPholo. Ngiza ney'ngoma eziwu-two esiyibiza ngokuthi i-EP maziwu-two. Zizotholakala noma yinini kusuka manje kuya kuleli sonto esizoqala la kusasa. Ngizocela i-support yenu bathandi bomculo kamaskandi nawo wonke umuntu ongibukayo njengamanje nongalandeli umaskandi, ngiyayicela i-support yakhe ngoba ngumfana ozehlisile kubantu. Futhi angeke ungizwe ngithi ngxaki noma ubani. Ngibathanda bonke abafowethu esisebenzisana nabo nesiphila nabo, futhi ngibathanda bonke abathandi bomculo kamaskandi ngoba ibona abelungu bethu. Ngiphinde futhi ngithi ngithula isigqoko ngiyasibeka phansi kubahleli bemicimbi ngoba ibona abaphathi bozuka. Nakubona ngithi sengifikile ngumfana kaMakhoba uPholo, ngiza ney'shingishane, ngiza ney'vunguvungu, kodwa-ke angisukeli muntu, cha, ngishaya ingoma emnandi nje eza ney'shingishane. Ilapho nje indaba la ikhona. Ngithi ngoba sengifikile nje ngithi uma sengifikile nami emagameni angcwele nami elami ngiyacela ukuthi libizwe ngifike ngibonakalise ubuqhawe bami nomsiza bami. Angimenzela konke anginakho, wangishiya ngosuku lokugcina. Ngimenzela konke anginakho dala, yena wangilahla ngosuku lokugcina. Ngangimenzela konke anginakho yena, yena wangishiya ngesikhathi sebhizi. Mane wangilahla ngesikhathi senjabulo, wangishiya udala ngosuku lokugcina. Mina ngihlonipha labafana bamapholo mina, yibo kanye laba abalutha intombi yami. Mina ngisalutha labafana bamapholo mina, yibo kanye laba abalutha intombi yami. Usuyothola wenhliziyo yami, usuyothola moya tsenani, usuyothola wenhliziyo yami, usuyothola moya tsenani. Amathemba wema, amathemba mi wema, amathemba wema, amathemba mi wema. Ngihlonipha labafana bamapholo, yibo kanye laba abalutha Abafana bamapholo, yebo kanye laba baluthe ntombi yami. Usuyoxola nawe moya wami, usuyoxola moya tsenani, usuyoxola wenhliziyo yami, usuyoxola moya tsenani. Uma ufuna ukwazi kabanzi ngoPholo, ungangilandela ephejini lami elithi Pholo Makhoba ukuze uzothola ukuthi kuqhubekelani from now on. Bese ngibonga ithuba engilitholile, ngithembe ukuthi konke engikwenzile kuzonijabulisa, angeke futhi nginiphoxe ngoba futhi ngumfana ohloniphekile. Angithandi ukuthi ngenze into ezophoxa abantu ngoba yonke into engiyenzayo ngifuna ihlonipheke ngaso sonke isikhathi, yabo. Ngoba kahle hle lapho engiphuma khona ekhaya kithi kwaphila ngeqiniso. Ngiyabonga.